Iphini lomqeqeshi we-Orlando Pirates uMandla Ncikazi licabanga ukuthi ukunqoba kwakamuva kwe-Cape Town City ku-Kaizer Chiefs kuzobakhuthaza emidlalweni wabo wanamuhla. Ukunqoba kwe-City ngo-1-0 nokuqokwa komqeqeshi omusha kuzoletha umfutho omusha eqenjini labo, kukholwa uNcikazi. uNcikazi ubona lo mdlalo njengethuba le-Orlando Pirates lokuthola amaphuzu amathathu, kodwa uyazi ukuthi ngeke kube lula. I-City nomqeqeshi onesipiliyoni, amaqhinga amasha kanye nogqozi lwengeziwe ekuwineni kwayo kwakamuva. Nokho uNcikazi uyazethemba ukuthi iqembu lakhe lingagxila futhi lithuthukise indlela elidlala ngayo. iPirates inomlando omuhle ibhekene neCity, idlala ngokulingana ngo-1-1 emlenzeni wokuqala owandulelwe wamanqamu we-M10 8 yanqoba ngo-2-0 emlenzeni wesibili. Nokho bazobe bengenayo umdlalo wasesiswini uMakhehleni Khawula omisiwe kulo mdlalo ngemuva kokuthola amakhadi aphuzu 4 kule sizini. Owayengumdlali we-Kaizer Chiefs Junior Khanye ukholelwa ukuthi i-Orlando Pirates kufanele isayinise umdlali wasesiswini njengoJayden Adams ukuze bathuthukise amathuba abo ku-CAF Champions League. uKhanye ujabule ngokuvikela nokuhlasela kwe-Orlando Pirates ngo-3-0 ihlula iStade Abidjan, kodwa ubona sengathi idinga umuntu ozoxhumanisa laba bobabili. Ucabanga ukuthi u-Adams angasiza ngamandla akhe ukuvikela nokudlula kalula kwabanye abadlali. uKhanye uphakamisa ukuthi iPirates kufanele isayinise u-Adams manje kwazisa ubalulekile emidlalweni ozayo womkhumula jezi.